because you are my partner. Impilo yami ngiyiphile nawe. Can I ask you into nje? Yeah. Wena lo muzo uthengile asifakanga competition team. Wena wayicabangela ukuthi enze company mina. No, no Mthombeni. Why are you asking me this? Ngikubuza ngoba mawukhuluma kungathi wena uzimele. Okay, Lwani, company yami yes ngizimele kuyona and I will explain. You advised me to open a company. I did that. 2, you exposed me to abantu akwenzekile ukuthi ngigcine ngitholile umsebenzi eThukwa. You exposed me because I was working kuma companies asekhaya. Mina ngalazi ukuthi ngifuna ukwenza Mthombeni ngalento okuhlezi efuna ngikhulume ngendaba yokuba independent kwami. Kodwa I know because uMbali once said to me, "Hey Mashobani, yazi indlela uMthombeni ayibeka ngayo into mekhuluma nathi enye yezinto ezizokuzondisa ngabantu ngoba uyayabeka engathi uthi wakuvulela ikhampani so that you can take care of the family." Kusho ukuthi abanye abantu fa present into yokuthi urongo makhumalo bedgekazi angene ekusupporteni into yami no number 5 ngoba kusho ukuthi umsupporta ngento that I started. Umthombeni uyenza just so that idobukele ngazothi anginalo ilungelo to say no now ngiyawudwebula yini. And yena ubehleze ngincoma ngokuba independent kwami and being a hard worker kwami ngokuthi enene sengibalekelele kangakanani la ekhaya. Namhlanje sekujikile kufanele konke engikwenzile kufanele. Namanje ngizochazisa indaba yalendlu ngoba kufanele ngifile mhlambe ngishawa uvalo ngisaba ukusho ukuthi cha ngizithengele indlu. Kodwa angizisebenzeli ngiyasebenzela. Didn't I buy the house myself? I did. Did I buy my cars myself? I did. Didn't I contribute in supporting the family out of the goodness of my heart? I did. Akangawadla amandla ami nama wakhe angwadli. Ilokho kuphela engikufisayo. Angikaze ngidle amandla omuntu. I work hard too. I'm appreciative of the opportunities engibe nawo. Kodwa kuba buhlungu kumina ukuzwa amazwi from my husband athi ngaba uyilutho even king ngaba bayilutho. They've benefited a lot ngenxa yakho yokuba la ekhaya. Thina sibenefitanga lutho ngokuba kwakho la ekhaya. Abuhlungu lawo mazwi asuke ephuma emlomeni wami. Uyazi ukuthi Mashobane lawo mazwi enziwa yini? When you block me, when you fight me, ayaphuma amazwi anjalo. Ukuthi Mthombeni une-problem ukuthi ngimblockile ngiyam-understand. Uyena engathi akan-understand. But ngisuke ngizivikela mina because kusuke kufika la ngingasakwazi khona ukumelana namazwi asuke wakhuluma ngayo. No, nje the way ukhulume ngakhona ngami nanamhlanje awukaze usho lutho awukaze ubuze nokuthi nginjani. Even when I went to hospital awani nokuthi kwakwenzakalani awuzange uze uthathe ngisho isikhathi mhlawumbe uthuke-ke mhlawumbe ukuthi sengize ngisesibhedlela. Imtheka kanjani umuntu imina engamnakekeli? It's very difficult ukuthandana noma Khumalo. It's the most difficult thing ukuthandana noma Khumalo ngoba every day you receive new information about her. Kunezinto engathi mangabe ngizikhuluma nawe la ubona ukuthi le ndoda leyithwele kanzima kodwa angikho la. One day kodwa ngiyofika kwifamily yakho njengoba ingasangifuni nje ngiyofika ngizikhulume lezo zinto bese ngibuza ubaba Khumalo ukuthi wena wawuzozimela yini lezi zinto njengoba mina ngikwazi ukuzimela. Leyo decision engayithathayo ukuthi wena ngikwenza unkosikazi ingoba isithembu sakho. Manje wena ufuna ukungitshela esithembweni sami ukuthi angisenze kanje ngisenze kanje. No, angifuna ukutshela lo Mthombeni. Angithanda ukwazi ukuya kwakho. Wena ufuna ukuya kwami Mthombeni. Ngithi manje ngifuna ukuya kwakho. So izinto zenzeka nje ngendlela ofuna ngayo. Uma ngalwi nawe umile wena uyabona uma ngalwi umile sine problem. Fanele wena ushintshe ukuze singabi ne-problem. Mina ngeke ngize ngilwe wena mangabe sihambisana. Uwinile yebo Mthombeni, but kumnandi yini? Besihleli yebo Mthombeni ngoba abantu kumnandi kwena. bafuna ukungiphatha abantu. Asiphathi Lwandle ngithi mina yebo uwinile but iyona into emnandi nje losibonayo. Ngibhluke leli lami ngikuphumule ngeminike wena uyisebenzi. Because mina funeka ngibe yintombazana. Bona abantu baba amadoda iyona into okay uyafa undoda afe unkosikazi kube khona uthina siwumde ungehlele ngezansi kwanje
kodwa sibonisaneni. Akusizi ukubonisana kade ngibonisana nabantu. I have Kodwa been wenzile into always abonisana nabo nje wayenza noma bengavumi ngayo. angithi abavumi mahlobana. Phela bethu sanukwehla. Phela Lwandle ingako ngisho kunama-potholes ozowaluza nawe noma uyinto makwaphuma. Ngithi ubona kunjena mahlobana, it's because ngithathe i-decision. If I listen to these people, ngabe ngisasenkingeni namanje. Noma ngabe Mina ngisoze ngahambisana nawe manje, ngiyabonga, ngiyaxolisa. Uma sesikhulume ngento isikhathi eside singavumelani ngayo, one, I'm very easily triggered and angifuni ukufika lapho. Okwesibili, I'm not okay and angifuni ukuthi manje ngibe ngathi ngiyi-charity case. I'm choosing my peace, I'm choosing my happiness. Kuzoya ngokuthi uyafuna yini ukuba ingxenye yempilo yami, the new Makhumalo. Ngeke akwazi. I'm not going to compromise myself anymore. I'm done. Ufuna ukungicontrola mahlobana. Angifuni ukucontrola, which is why I'm keeping quiet and keeping myself a spacing and getting control. Ngizokutshela something ongakahambi. If lento efuna yimina ungayi-accept. Yini Wait, if ngizoyikhuluma ngesengikwakho, manje angikwazi ukuyikhuluma lana ngoba bengizokhuluma ukuthi sivumelane ngokuthi mina ngiyindoda nomfazi. Okuyi-challenge nabantu abafuna ukukubona. Into eyinkinga esibhekene nayo eyokuthi wena funa ngithathe certain route. Angithi angikwazi ukuya kwakho uma ngabe ngenza noma kanjani. Angithi ngikwazi. I can't. Ulwela lento number 5 engithangisa futhi. Yonke into ayigumbayo afuna ijikwe manje ibe ngathi ngenye indlela ilo number 5. Zonke izinto I mean I do not know shame. I do not know. Kujike yonke into that we always knew and believed in because we must accommodate this. This is tiring. It's draining. As the toxic. Okay, ngoba sewuthulile lesifana asihambe. Mahlobana. Asihambe. Umthambeni uzokhuluma noma ngabe sabotha usekho right kanandaba. Uqhubeka ukhuluma. It's fine. Ngeke ngize ngikhulume further than this because kuyacaca ukuthi asikwazi uku-iron out our differences. Uma kunento esingaboni ngasolinye kuyona funa siyikhuluma noma ngabe siswana kodwa singakhohlwa ama-position ethu ukuthi lo yindoda lo umfazi. Uma evala umnyango engivalele useyindoda nomfazi yena vulela abanye abantu, but it's fine. Labo bantu siyobona ukuthi bayomsiza yini masefuna usizo. Mina Makhumalo ikhona resolution. Ayikho resolution because angamlahlile uMakhwela. Hi guys, Makhumalo shame. Anyway guys, this one says, I wish I can hug Makhumalo. Mselegu is a core narcissist. Musa is really having a hard time that his wife is successful without him. Kusobala. He feels threatened by Tobile's success. He's afraid that she might leave him, especially since they don't have children together. There isn't really anything that family ties them together. Yane. Tobile must dump this man and start her own life. He's even broke. You can never humble someone who feeds you. Musa must just accept the fact that Makhumalo outsmarted him, unlike Flo Jr.
I still don't understand why Tobile is married to Musa. Eish. Bro was given multiple choices to choose a wife, and every time he chooses he chooses Stula. Pela, maybe that's his type, guys. Oh, maybe that's his type because even his son, eish, naye bithandela idudla bakwethu. Maybe phela yabo type yakhona lapha kaMsileko sizothini. This guy is not nice in bed. I can see. A girl can't disagree with him so much. Yo, guys, Avani Kulumba. Musa is an example of a narcissist man. Weak man's mentality. Yeah, ne? Not everyone can continue submitting to someone who doesn't consider your feelings but only believe that they will control you forever. People grow and feelings change. 100%. That guy is toxic and he is a core narcissist. He made a big mistake. He must have missed a few men's conferences. You don't assist a woman to be successful because after you've done that, she'll show you her real colors and tell you she didn't ask you for help. She didn't ask you to help her. Hey, boo. Things have changed so bad for Musa Msileko. Yeah, ne? And I don't feel sorry for him, unfortunately. Musa is trying by all means to dim Makhumalo's shine. He hates her confidence and independence. He hates seeing her stand her ground. Yeah. Hi, Musa, man. She's so young and gorgeous. I love this woman. I wish she would just choose herself and walk away from this madness. Ikhehla lithathe number 6, uMalithanda. She'll probably have her baby if she left this man, yes. Yeah, ne? Narcissistic. Ay, kesana. Narcissistic tendencies. Narcissistic tendencies. Yeah, hey guys, this needs access it, please. This man kodwa, hi. His wife was in hospital and he didn't visit her. Like seriously. Yo, I Musa Shem. So in this marriage, she's been doing everything for herself and helping him financially too. Kubonakala kanjalo impela. Is there still a marriage here? I honestly don't see them coming back from this. This man is horrible. Yeah. Hey, namang shame. I don't see them coming back from this. But yeah, we'll see, guys. We'll see. Insecure king trying to clip wings he never gave. Yo, Aishem. Makhumalo must do nothing for Makwela. Pelagalali nae. They just sharing a D. Yeah. Yeah. Mthombeni is jealous of Makhumalo. Nje, akukho futhi okunye. It's so clear. Why is she still with that delusional man? Guys, we don't know. Anyway, guys, thank you so much for watching. Hey, I almost said from watching. What is wrong with me today? Thank you so much for watching. That's it from me. Guys, you can share your thoughts under the comments, and I will see you guys on my next one.